unzima kodwa bengakazi ngibona umuntu omdala ekhaya. Ngivele ngaphuma mhlawumbe isitori sakhe sengiyosizwa ngelinye ilanga. Ngidlulele egumbini lesibili. Egumbini lesibili bekunowesifazane obebhekisa ikhanda phansi eculo. Sawona. Bese ngithi ngiphindele emuva ngesikhathi ikhanda elivuse ngiphendula. Yebo bhuti njani? Ayike nkosazana ngitshela umuntu anje ngawufuna la ejele ngitshele ngicela ushwele mhlawumbe lishonela namhlanje sebekudedele. Ngangisizi baningi abantu abadinga usizo la ngaphandle ayi mina ngila nje ukuthanda kwami usho kanjani? Uthi inkinga yeni leyo ke nina madoda ubuhle bunivala amehlo noma izenzo ziniholele egodini lethu nje okufana iqhubeke ngimulele ngawufaka amathumbo wakhona ngesandla encenge ekhala lokho ngakuthanda ngambuka waze wafa. Hayi ungambheki kanjalo. Unembeza kumina wahamba nenkomo kamama eyathathwa ngesankahla umlise mumbi ngesikhathi abazali bengidayisa ngenhloso ukuthi bayangiganisa. Kwabiza ukuthi nginikele ngenkomo ukuze bathole inkomo yami lenkomo ngayikhiphela inkomo indoda ishitile. Ngikhuluma nawe nje ingane zabantu ithwele inhlabathi ngesifuba ngoba zafela ngaphakathi ingakawufela umphakathi ngaphansi kwesiyalo sabazali esithemendeni yabekezela noma kunzima. Basize noganda. Siza lengane isakhula. Zitshele ngokubaleka kokufunda, zitshele iqoma imfundo zizeyilale nazo sane choice mhlawumbe ngalokho uzokubona ukubaleka kwejazi. Buyisa ithemba kulaba esebefanisa nemvuthu zamakhekhe ezikalwayo ngokudlela emakhoneni kanti bayavidorizwa bengazi basize nogada. Umehluko phakathi kwesesejele nani ngaphandle ukuthi thina siboshwe ngokwenyama ngokwemqondo sikhululekile kanti nina nikhululeke ngokwenyama ngokwemqondo niboshiwe. Uma kuphika lokho uphuma manje yokuzoyidla ukuthi inyembezi ayidalelwane kuzophinde kuthiwe indoda ayikhala. Nendlela ezokusemshadweni yinde kakhulu bhuti wami. Engathi inhliziyo ubungayikhumuli icasulo zokuzama ukuthembeka nokuzenza indebe eqotho masuyifakeza amasentshana ngoba kule insuku uthando selwahamba ngemali. Odadewethu banokuqalisa indlela enifica isihanjwe ujabule enconcoze lapho ingane isikhula iqhumisa angivele manje senondla amabhomu. Kuningi ebengifisa ukutshela khona kodwa kubukeka selisondele ihora lokuyodla. Ngisakhuluma nje ngokudla zingaki ingane zondi ngasebenza ozazi okumanje zazi izothatha lihlanganise nani bengizokunika lokwami kodwa uzokunika banweke bani. Kulungile hambe emabandleni ufike babuza ukuthi imnikelo kweshumi iphelelaphi. Mangalithola usizo uyakwabomdabu ufike ucela ikhambi mazocela nomuthi wokuthi uwini lot mabethu ukhokhela ubabuza ukuthi bona bayidlali ngani. Usizo umoya wami ungayi kuyimbongo. Imbongo zinokubhala ngamaphutha abantu engakuzona ziwongcele sekangaka nje uzinkondlo ngowesifazane ongayiphethe kahle ngijabule nize ngishaye nezithupa kunjalo emhlabeni imisebenzi abanye abantu ungconywa ngosizi labantu. Usukume wami wathi ukuphendula nje bhuti wami ngila ejele ngoba ngibulala indoda bese ngithandane naye iminyaka emphakathini yenza ngathi yangithanda kodwa ngasesehleze ngishaye uma ngibabikele ekhaya bethi angibekezele inkomo yayiletha sezafa. Uyezwa nje ukufa kwemvelo ukuqhubeka komshado noma uthando lungasekho. Uphume wahamba ngidlulele egumbini lesithathu.